ibalulekile imfundo, ibalulekile imfundo, umdala omncane ipeni nephe. Yaze yabalulekile imfundo, ibalulekile imfundo, umdala omncane ipeni nephepha. Yaze yabalulekile imfundo, ibalulekile imfundo, omdala omncane ipeni nephepha. Ipeni nephepha, ipeni nephepha. Awu ipeni nephepha, ipeni nephepha. Oh ipeni nephepha, ipeni nephepha. Yaze ibalulekile imfundo, ibalulekile imfundo, omdala omncane ipeni nephepha. Phehla imfundo, ukhiye imfundo, ukhiye. Phehla imfundo, ukhiye imfundo, phehla imfundo, ikhiye imfundo, phehla imfundo, ukhiye imfundo, phehla imfundo, ukhiye imfundo, phehla imfundo, ukhiye imfundo, ukhiye. Ngiyabonani ungasubscribe kuMphehli Wemfundo. Namhlanje nginiphathele seniyibonela kusekhona ukuthi nginiphathele somnandi namhlanje delicious. Iyo get uqobolwayo. Mungasubscribe, mungasfollow ema-page nethu uzobona ke zonke lezi zinto ezimnandi ezenzeka la. Sothole. Nkosazana. Akekho umuntu ongakwazi. Kodwa bengisacela nje ubingelele ngendlela yakho nje le bangathi bazwe ngami manje ukuthi ngihlezi no Sothole manje bathi sizwe ngaye ucela uintroduce wena kubaba somnandi wesabeka njengekhekhele nyosoti amavisit ngoba wethu abakhwekazi ngeshubulo phondo sikhalazo sentombi eqhoma kabi mshini ukhala ngemali jukebox mantombazana ecofa mntwana ilahlile impathe sowethu ahambe ngiyavaya ngilale ngiyagidla ngithi ngiyagawula ngishele ngiyadate menca zayimanzi ngikhuluma nawe kumuncuki babonke abangidinayo sihlala samavaka ngoba esamashinga siyashesha ukufa umuntu ongalifuna uchungu nje akabamba inja yakhe December 25 engani bayadela bangenacala siphewe ezimbili sethangane sebhece nyobe ngibona ukuthi siphe siyovuthwa kuqala inhliziyo yakhe isizwe insizwa senhlizweni awu sanibonani Thokozani wakalanga onibingelelayo emakhaya ngumphesheya elikababa ngumasokadlana elikamkhulu ngumqoqo ngungqamonde elikagogo ngunhlonipho elinye lami ngusomnandi ngudelicious ngusomlekele Uyathokozwa mina angazi ukuthi ngithini kunina ngoba lezi zinto engimlethela zona ngiyithole ndawo ngihlezi nengcwele ezemaskandi ngihlezi ngoba kulonyaka lo celebrate i30 years of usomnandi and ubaba usomnandi akayiqalike la ekhaya lezi ndaba ze foundation ngingakafiki lapho futhi ngingafuni ukukhulumela Sothole Nkosazana ngifuna ukwazi ukuthi emaningi kangaka amagama ngiyabona lela somnandi kodwa abantu abaningi bakwazi ngoThokozani Langa yebo awusibona ngesidingo sokuthi kube khona igama oliqhakambisayo ukuthi mina ngifuna abantu bangazi ngaleli gama bangalazi lela Thokozani kungani ngathini mhlambe ake ngithathe inkulumo Nkosazana ngibhekise emakhaya kubazali wonke umuntu mangabe ethola isibusiso sokuthi abusiswe ngomntwana womfana noma umntwana wentombazane uyayamethe noma amqambe igama igama libalekile ngoba igama likhomba indlela yomntwana igama liyi direction yomuntu ilona elikhulumayo njoba ngusomnandi nje ngusomnandi ngempela futhi njoba nguthokozani nje nguthokozani ngempela njoba ngumasokadlani nje ngumasokadlani njoba ngumphesheya lamagama elikamama leli umashabala lakathi nguthokozani ngihlale ngithokozile ngempela ngiyayibalekela izinto ezimbi ngusomnandi kuhlale kumnandi nje kudelicious uyabona ngumphesheya ngathi ubaba waprofeta ngoba wathi ngumphesheya bambuza ukuthi usho ngani wathi hayi phela mase ngithola umfana kusho ukuthi sengiwelele ngaphesheya kanti ngempela 2008 nami ngizothi nje kancane ngeSpain afike ngabuka lapha eSavilla cishe ngahlala iviki nje eSpain ngabona ngihambe ngiyincinza ngithi hawu ubaba madoda wayibona le ndaba ukuthi izokwenzeka ugogo wathi ngongqomondo uthi wathi mayifika lapha kwaceza esibhedlela lapha engazalelwa khona wathi ugogo mamculo hawu ingqomondo yensizwe engaka
amagama ke alandela umnikazi wawo kuba kanjalo nje. Somnandi uyasabela. Ngifuna ukwazi la ukuthi because abantu abaningi emakhaya bayakwazi akekho like umuntu othanda umaskandi abantu abangawazi umaskandi akekho umuntu ongakazi ukuthi noma engakazi akubone akekho umuntu ongakazi ngoThokozani Langa. Ngisho ingane sesiswini idlalisa uma wayo iyazi ukuthi emhlabeni ngizofica udelicious ngizofica usomnandi eyidlalisa unina ngoba ingane iqala uxoxa nonina ingakafika emhlabeni iyazi ukuthi izoqhamukela kobani. So delicious iyogeta uqobolwayo. Yebo. Somnandi ngithi mina awukusithathe ngoba uyabona ukuthi khona abantu abasha abasengazalwa abantu abangawujwayelanga umaskandi. Awuke usilandise like umuntu uyakuthanda kodwa uyafisa ukuthi lo baba uphumaphi. Ngifisa ukwazi ukuthi usomnandi ukhulele kuphi ukhule kanjani. Iqhamuka kanjani indaba yamaskandi ke? Wamnandi umbuzo. Angithini ngizalelwa lapha esigodini sasemahlabathini esigodini sasengqonyaneni eHlanzeni. Ngazalelwa lapho ngakhulela lapho. Mangikhula ke ngimncane ungathi impilo yayingihlupha kancane ngaze ngathathwa ngayobekwa okhukho khona emahlabathini okusekhaya komama kwaShabalala. Mangiqala ukubheka nje mina ngibheke ngihlala kwaShabalala ekhaya komama kusho ukuthi ke usuyabona ukuthi ngiye ngizwe kuthiwa inkosi kule mizi ezelwe nobukhosi iyayifihlwe ingabekwe ekhaya. Nami ngumuntu okakhula engayekho kwaLanga engathathwa ngayofihlwa kwaShabalala ngoba igolide. Injena ke indaba lapha yana umkhulu uShabalala ozala umama uKhomisile umkhulu wami uMathanga W Fenisi uDibo isiphuzi igwebo. Umuntu wayethanda kakhulu lento yokuhlabelela noma entertainment ngolimi lwamanje. Ngiphaphama laphana ke mangikwashabalala umkhulu kwakuthi makugayiwe kaShabalala noma kumsebenzi kwagcushulwa lapha. Khona ingoma yakwaZulu ekuthiwa umgcushulo. Namanje khona ingoma eyingaphumi kimi lokhu yahlala engasuki makufika amakhehla ezophuza la kwaShabalala. Umkhulu angibize ngibela eduze kwakhe njengomntwana wendodakazi. Yayithi ke le ngoma Nkosazana ihawukhipha amankonyane siwabone uyazazi indaba wemkhwenyane ukhipha zonke. Ayipheli namanje le ngoma esasixushula nomkhulu. Ngabuyela ke ekhaya kwaLanga mangithi xaxa. Umculo ngiyawuthanda uyaphila kimi nebhola ngiyalithanda. Angilikhonze kakhulu. Mangilusa imbuzi ngoba phela umfana uba nezigaba. Uqala lusa imbuzi ngaphambi kokuthi aye enkomeni. Eke jaha amazinyane nje azakhale. Ukhaliswa yizinyane ukujaha amankonyane uzukhale ukhaliswa yinkonyane ngoba mawulijaha ulivimba lona usuke licabanga ukuthi niyadlala ibaleke lize limisa umsila lapha. Ngizithola ke ngiyacula ngithanda umculo kodwa kakhulu womgcobanyawo wombhaqanga ngimncane mangabe ngingazitholi ngicula ngithanda nebhola khona umsakazi nje ngalezi yakhathi ubaba kwakuthiwa uKosade boyibiza ibhola ngithi njengamanje emlaleli sise Orlando Stadium lapho kuhlangene khona amaqembu amakhulu Orlando Pirates neKaizer Chiefs ngizokutshela ukuthi imbofana zibophele kanjani okuyizona phela ngangilandela zona. Intini siphethe uPeter Balaki ugoalkeeper weKaizer Chiefs kanti number 2 siphethe uRaida Mfukeni number 3 Nick Sekwane number 4 Bully Huku number 5 Jimmy Sperele mama kaSibongile number 6 Sylvester Kule number 7 Waka Dikwabe number 8 Malombo Lishaba kanti number 9 siphethe uKenneth Zahosi Mhutshwa kanti number 10 siphethe uEsintolenga umhlonishwa number 11 Jine Dladla kanti ukhona lapha na reserve goalkeeper uBensi Clodi uhlelo uyabuka izinto zenza kanjani ithule lithe cwaka ibhenchi leKaizer Chiefs kanti siyabona nezimnyama ngenkani ziqishile siyababona lapha na umthofo izigidi umpoka Khumalo angibambe lapho ischeme lesi so 1978 1979 seKaizer Chiefs mangaculi ezingoma zeSoul Brothers ngibiza leli ibhola kodwa ibhola ke lasheshe laphuma ngoba impilo yami yayingemnandi ngize ngiyohlala kaShabalala ngabona ukuthi ibhola vele ngeke ngigxile kulona kwangena lo mculo ke ungena kanjani umculo ngimncane ke phela kuyagidwa emakhaya thina sikhulele emakhaya thina makuyi25 singena umuzi nomuzi Nkosazana sigqoke kahle impahla ezintsha esithengelwe obaba eGoli njalo wonke umuntu nge25 kufanele agqoke into entsha hayi endala
siyagida lana kumnandi singena umuzi nomuzi. Into ke kuyenzeka masingena umuzi nomuzi uthola sificana nabantu abadala obaba bahlezi bayaphuza kumnandi ngobudala babo sebebuka ingoma ke yengane sigida. Awukuhlale kungagidi uzomthola ubaba ekhaya number 4. Awangasukuma manifike ekhaya ubaba uyakuthethisa. Awusukuma ngani wagida wena? Yini uyibhimbi ufuze bani? Ngoba ekhaya konyoko kwashabalala amagagu. Angifuni ingane unyube mina. Sengiyazi ukuthi masificana nobaba kufuneka igama lingakavalwa ngisukume ngigide ngoba mangingakwenzanga lokho ubaba ngizofika ekhaya ubaba uzongithethisa. Lento sengibona sengimdala ukuthi kanti ingane uyikhanda kanje. Vele ke thina kithi umuntu onyube nje ongacacile, ongakhulumi, ongahleki, ohleze serious. Kwathiwa hayi asimfaka uchathu yini uyagula unani? Kufuneka kube ingane uswangiluke ubonakala ukuthi ujabulile, uright. Ngakhula ke ngileyo nto nontanga yethu baze bangibeka igoso labafana ngibagidisa kanjalo. Nasemsizweni ke kwasho ukuthi ke lento ngikhula ngokufana nokuhola ibuthi insizwa lento iphila kumina nje. Isegazini namanje ayiphumi. Ukukhuzisa insizwa noma sengiyinsizwa uthola ukuthi kubekwe induna yensizwa bese kuthiwa ithi induna awukhuze somnandi ngikhuze. Mhlambe noma ke siyobuka siyapi insizwa ke ziyakujutha Nkosazana. Insizwa awuzibeki wena noma nihambile niyobuka yabona mase kuthiwa somnandi wesabeka sidinga senkehla yagiza impunyela angithi sebefuna kuhlabelele mina sebeyazi ukuthi khona into engizoyisho khona igiya sebelifuna ukuthi bazothanda mangithi ihayeke lamavile ezintombi ihayokhala makufika abantu ekhaya wema ihayeke lamavile hayoke nina hayokhala makufika abantu ekhaya uyabo khona igiya sebelifuneliza nami. Insizwe ezikuthatha zikubeke esigabeni, insizwe ezazi ukuthi zikufuna nini ngasikhathi sini. Awugidi ngesikhathi sakho. Insizwe ezibona mase kusukuma omunye umuntu wakwesinye isigodi ukuthi nange singamqhatha nalo bese nawe zangakini zikubiza. Insizwe zangakini futhi funa mase sesifuna igiya lika somnandi, sesifuna kuhlabelela usomnandi manje. Khona lento esifuna kuye. Into yensizwe ine discipline. Yakhona kwaNgxavuleni nje. Ukuthi wenza noma yini nokungahloniphi oyithanda kuneyinduna zezinsizwa kunamagoso ngisho emgangeleni usuke kuphethe induna umgangelo uyalawulwa ayikho into okwenziwa noma yini uyabona leyo nto yenziwa noma yini ayisalungile isiyonakele. Ngiyamuzwa somnandi ukuthi muyinsizwa fundiseka muyinsizwa phatheka hlala nezinye insizwa khona uzofundiseka somnandi. Usubonile ekhaya ukuthi kukhula kanje uba number 4 usekufundisela ukuthi ekhaya mengabe kuyogidwa ngifuna ugide. Usuyibona ke phi wena ukuthi okay sengiyaqala ke manje ngiyawuthanda umculo ungena nini emculweni? Kusho ukuthi ke indaba zaqala la sasihlala endaweni zasehlanzeni indaba yesikole lapha na eNgqonyaneni uyabona into ngizoyichaza uma into ingazange ibonakale kuleyo ndawo kwakhiwe inobuhle bayo angeke isebenze kuleyo ndawo. Ngiqonda ukuthi indaba esikhulele kuzona emakhaya kuma rural areas bekuyindawo la kukhonzwe khona ingoma kuyindawo la kunentombi ezibhincayo eyinkamfula lesiqandane engathi siyafika thina sisazi kudala futhi sisahlonishwa kakhulu ngoba nokugqoka bekunezigaba ngokwembatha kwentombi. Intombi bibonakala ngocwatha nempahla ethile ukuthi le intombi esesigabeni sokuthi yitshitshi. Le ntombi mayisimbatha amabhayi anje kusho ukuthi le ntombi sekuyiqhekisa. Kwakuyizinto ezinkulu ngalesa sikhathi. Owawungeke uluze ukuzenza Nkosazana. Out ungekho kulezi zinto wawusuke ungekho ndawo. Sasi kulezo ndawo ke sikhula kugidwa ingoma sikhula kushelwa izintombi. Indaba yesikole nje kungesinto ethathwa serious ukuthi ithathelwa phezulu. Nenhlanhla ke ngafunda nami kaXasane ngoba sakhokhwe ekhaya school fees. Ngaphasa kaXasane mase ngiyofunda standard 6 othulwane secondary school okwakukwanongoma kwaDayeni. Hayi ke ilapho ke esaphelela khona ischool fees kimi. Emva kwalokho kwasho ukuthi ingene lento le environment ngoba kuphila yona. Nakho ke 1988
sengiza la eGoli nakho sekuhlatshwa imbuzi sengicelelwa indlela eGoli ukuthi ngithola amatoho uzofuna amatoho phela wawungaphuma ekhaya ngathi weqile cha afuneka kuhlatshwa imbuzi ucelelwe indlela kutshelwa abadala ukuthi nanga umntwana useyaphuma uyeGoli nanga umntwana useyahamba mphumani naye kuthiwa abafoni yobathola phambili kuthandazwe kukhulekwe ngoba sasikhuliswa ugogo uMamcuno nangenkolo yaseZayoni ngomthandazo uyabona ingakho kwenzeka izinto eziphambene nje khona abantu abaphumisa kwenyamazane beyofuna amatoho eGoli afike umuntu ashayiswe na imoto nje afike umuntu adutshulwe na isibhamu akakhishwanga ekhaya ngomthetho akafakanga lasiphandla akaze kubulawe nje isilwane egameni lakhe ukuthi sicelele lo mntwana ngalembuzi noma ngalezi inkomo zegceke kushiwe izinkukhu akase kwenzeke lutho nje ubuntu bakithi abahambisani nalokho uyabona ingakho ke inkinga mawubuka emhlabeni zingakanani nje kodwa abantu abafuna ukuzivuma benze ngathi ababoni sikhula ngomthetho nje salandela ukuthi sakhishwa kahle ekhaya umuntu kemayizoya emadolobheni eyofuna amatoho kubaluleke kakhulu ukuthi ngempela kukhulekwe ekhaya kubikwe nangempahla kubikelwe abadala ukuthi umuntu uyofuna umsebenzi nebala ke nami makufika leso sikhathi ukuthi sengize eGoli kwenziwa njalo kwakhuleka kwathandazwa ngacelela indlela enhle ngayalwa futhi ukuthi ngiyakuphi ngoba kuningi okufanele kusebenza umuntu akaphumi nje aye eGoli ahambe nje ngoba lo mbala wakuba umuntu uzofika uveze ekuhambeni lapho ukuthi ingane ebingathunywa le ingane ebingasolwa le ingane ehamba umathanda le phela iGoli wawuqoqa mawukilo sifikele emahostela sihlala nobhuti sihlala nobaba uphathwa ubaba wasemsinga enkandla enquthu emtuba kuphi ngoba ufica obaba kushiya ukuthi akusiyo ubaba wakho ngoba izinto zonakele lapho ingane zanamhlanje afuna ukulalela zithi lo baba hey lo time lo umashelo time lo ungena apha endabeni yami kanti uzosibona isala kutshela sibona ngomopho so ke nami ngicelelwa lendlela kodwa ngaphakathi njoba ngize eGoli ithi nje abantu abaculayo kaze ngiyobatholaphi ngangina leyo nto nje enhlizweni yami kanti ngenhlanhla ke nginomalume wami ozalwa noma umsawenkosi uMusa Shabalala uErnest usigege gudluka mawuthanda kwakuye wayesondelene negroup yomgxobanya kwakuthiwa yinkunzi uyena kwangisiza umalume wangixhumanisa wangazisa abaculi engakangisizi umalume sangixhumanisa nje ngiqala ukubona abaculi ngihamba naye ngibona ophathaphatha kube ngathi ngiyaphupha ukuthi labantu kade ngicina ngibabona kuma cassette kuma cover manje sekuyenzeka wawungathi ngiyaphupha ngiqala ukubona ubaba uMkhathini ubaba u12 namankenjane ngimbone Westgate ngabona nomunye umaskanda ababethu ushintshansele waseMelmoth ngaphinde ngabona kwakukhona iqembu lomgxobanya kwakuthiwa inkanyezi elaliholwa ubaba uSkamela umvelase wasebathenjini MC uyabona abantu kade uzwa eradweni ukhala ingoma zabo usubabona eduzane ngenhlanhla ke ushintshansele wangithanda lo maskandi kanti bazoba nama shows nelinye iqembu lomgxobanya kwakuthiwa amakhosoqo banama shows ababewahlele eKZN wangibuza ukuthi ngiyakwazi nokugida ngathi hawu phela ukugida into yami leyo sikhula ngayo hawu sahlangana ke sareheza ke Westgate sareheza ayafika idate sahamba ngama shows kanti sihamba nobhuti wami la ukanina wami ozalwa umamkhulu uCox uThufalaway osadlula emhlabeni umwelasi asifike ekhaya ngoKhisimusi ayixoxe indaba ukuthi besihambile nene noThokozane angishonge ekhaya wangilaya ubhuti ngathi mangifika ekhaya ngabizelwa kwagogo kwathi ukucula kwani khona lokho into uzosihlekanisa nomakhelwane uzobhunguka ungabi lutho ubhunguka ulahleke ekhaya ungabi namuzi ungabi nankosikazi ungaganwa ube into nje ulahleke ekhaya kusekhona nobaba kwathiwa nje leyo nto nje lokho kucula nje phuma nje kuleyo nto wena funa nje umsebenzi
Ilento yangibulala umoya enhlizweni ngazibona ngiyisoni ekhaya. Hayi ngathula ngathi lento ngizoyilungisa kanjani. Ngiyayazi phela lempilo yangakithi emahlabathini ukuthi indaba la ehlombeni, indaba isentombini, uyabona leyo mpilo. Ngathi hayi ngizoyilungisa. Ngavele ngaba yibhungu kakhulu, ngaba yijongo, ngashela kakhulu. Awu ngaba insizwa ngenza lento ephilwa la. Uyabona? Kanti ngesikhathi ngiyenza lempilo nangapha ngiyazama umalume wami wangenzisa amademo awu2. Ubungaqali ke qala uvele uyorecorda nje studio. Siyababongela abaculi bamanje. Abavele beyoqabuka istudio nje. Hey uvele ayi cishe ngasibize esinye. Uvele uye studio nje. Akwazi wenza demo. Akekho umuntu ophasise idemo ecompanyini ukuthi hayi lo mculi lo uza kahle. Hayi wawenza idemo oqala ngaphambi kokuba iphasiswe icompany. Isho ukuthi hayi lo muntu ngathi uza nento ethile yebo. Kwakuba kanjalo ngalesa sikhathi. Kulungileke inguquko into ekhona nomaphi. Hayi ngenhlanhla umalume wami wahlangana nomunye umlungu waseGreece ababethu uJemmy kanti une studio sakhe eRandburg. Istudio sakhe iGeminal Sound. Ngarecorda khona umalume sarecorda naye umalume wenza umgcobanyawo umusa shabalala mina ngenza uThokozani Langa. Wawungathi ngiyaphupha. Leyo album yayiproducewa uyo umalume. Ngine studio seni manje. Lo mlungu waseGreece uhlangane usinike ithuba. Yebo, uyena futhi usound engineer la yonke into. Usasebenza ama-album cishe i-album yakhona ke i-album yokuqala ngayirelease ngobani ngo94. Yeah. Uyabona yikho ngithi 30 years nje ngisendimeni. Uyabuka ke la kusuka ngo1990 ubaba washona 1990. Okwaba into yazi ngumuntu okhohlwayo kodwa ngikhohlwa ukuthi ubaba washona ngoJuly 14. Namanje lento lokho yahlala. Omunye umculi nje wangiculela ingoma emnandi ngoba sikhuluma ngomculo. Umculi bethi mayibhala ingoma kube ngathi khona umuntu omhlebele. Ukhansela noJBC. Abantu ababeshaya ama-hit kakhulu kumaskandi nabo engibahlonipha kakhulu. Khona ingoma akayishanga lowo nyaka 1990 kudlula ubaba emhlabeni. Wawungathi khona umuntu omxoxele ngami. Ingoma yakhona yayithi inkosazana angenzeni emhlabeni we ungangenzeni kulelizwe we angenzeni emhlabeni ngintandane emhlabeni sengakhala ngadela axolisa inhliziyo yami sengiyobuthwala ubunzima ngintandane ngiyobikela bani mase kunzima ngiyokhalela bani ngintandane sengakhala ngadela axolisa inhliziyo yami sengiyobuthwala ubunzima ngintandane ngathi mina utshela ubani lo muntu ukuthi kushona ubaba akaze ngikhohle right kulungile 91 ngaqonywa kwabasi ngiyashela angithi ngivimba ukuthi lento yomculo bengayivimbi ngaqonywa zangena ngamisa iduku ngishaya itshitshi la kwabasi awasiza isibongo sakwabasi uyabona ukuthi ngiganwe umlungu bacabile abantu bakhona banama decoration badecorate yebo hey wena hayi angaphela moya noma sengiqonyiwe phela bebekushelwa uzoqonya intombi eyodwa mayikwala lo mlungu awubona lesitayela samanje unedwaliwe intombi usuyayidubula usuyayigwaza iyo lento yobushimane kufanele siyikhuze ngoba unentombi eyodwa njengejuba mayisikwala ke une stress esikhulu kanti hayi mayikwala ikhona enye uyabona ukuthi impilo yethu ibi right kanjani namhlanje siqhamukele ezintweni esingazazi okufanele siyikhuze uyibulala kanjani intombi umbulala kanjani umuntu wesifazane ngoba kufanele uthole odlula yena omunye ngashela bekuyimpilo yakho nje hayi ungaqonywa intombi eyodwa before sizo release i-album ngo94 ngaphinde ngaqonqa kwangqolunga bakithi soka leli ngathi mangiqonywa kolesine kwabo lesihlanu umgqibelo isonto umsombuluko lesibili ngolesithathu ngaqonqa hayi washaya khona ngaqonqa kwahlela hey awulezi intombi ngapha sengiqedile studio isiyaphuma i-album September yaphuma i-album isihloko sithi izindaba bekunzima ke ngo94
kwakulwa amaqembu ezombusazwe phakathi ko-IFP no-ANC kufa abantu libhubha. Ingoma yami yayithi zimphethe kabile izindaba engihlale ngizizwe emsakazweni maye ziyashaqisa awushayisa uvalo nengizibona kumabonwa ukuthi zimphethe kabile izindaba nengizifunde emaphephe awushayisa uvalo. Mawuthi uvula umsakazo uzwa kuthiwa abantu babulewe endaweni ethile, uthi uthenga iphepha ufunda iphepha, uthi ubuka ku-TV kuyisimo esasishubile. Ingakho ngabhala leyo ngoma yaphuma i-album Intombi. bathe ekhaya ye kanti lento hayi umoya wehlile manje. Usuyehla manje umoya. Engani umoya wehlisa ukuthi ekhaya ngiyabuya ngikhetha ingoma ngiyashela ngiyaqonywa ngiyinsizwa ephelele elithandayo ikhaya. Ngaphumelela kanjalo ukuthi ikhaya ngilithambise ligcine linganginaki ngikwazi ukuqhubeka nomculo ukuthi ngibe sendleleni namanje akaze ngikhohlwe. Ingakho ngihlala kakhulu ekhaya. Cishe ngiqala ukuba mningi ekhaya mhlambe ngabo 2008 2009. eGoli ngizosebenza mina ngize studio ama meeting yinani isikhathi esiningi nje ngisichithe ekhaya ngoba ngibalekela le nto ekhaya engiyazi kahle ukuthi babe ngayifuni into yomculo bethi ngizobhunguka. Ngangena kanjalo ke emculweni ngokuthanda umculo wombhaqanga. That's why mina isiginci ngingazidlali futhi angisihaleli ngoba ngangithanda mayethu uPapa Masondo weSoul Brothers. Uyobukhohlwe ukhuluma ukhohlwe ngumuntu uzungazikhohlisa ukuthi uyakuthanda makukhona into ayifunayo angakwenzela konke kodwa yena akekho lapho. Mawazama ukucula umculo komgxobanyawo unesikweletu kwa music khona amanothi ayokushaya ngelinye ilanga. Uyabona ngoba awuzange umuzi uthisha Nzuza kwakumculo wasempangeni owayeshama yithi owayebhala ngendlela eyisimanga owathi mayithi selokhu washona baba akusekho ukuthula la ekhaya Uzothi wazwana. nomama wasilethela nobaba omusha manje akasiphathi njengengane zakhe noma ngicela imali yesikole bathi angihambe ngiyosebenza awuye ngizokwenze njani na awuye yelele mama awuye yeko kwami kwezandla. Hey kukhona abangani usibusisa umfokambatha kwahlabisa uyabona wendo yami mama yemukele negoli kunomoya wesihlangu sami mama ongiyayikhalela leyo nduku yami ongiyazikhalela leso sihlangu sami mama semukele negoli kunomoya lalina kwinothi kumgxobanyawo ngoba kubhlungu ucule kanti uyafletha uyashapha bangakutshela bazi kangcono usibiya lapha amahlaza abawenzwayo umuntu ecula bonke onjiniyela bokutshela usibiya noThuthani nomzamo ngoba kufuneka njengoba sibadala sikhulume sikhuze njengoba ubona ngiproducer uphathaphatha noma sengiyingaka ingoba ukwazi ukuthi ucule ubuzilalela no awukwazi ukwenza leyo nto. Umculo ke thina sawuthatha lapho silalela abantu abadala uyabona. Usuyikhiphile manje ingoma ya wayikhipha yamukeleka kubantu nasekhaya bahlisa umoya. Bekusenzima ubungamukeleka kuphi bexakile abacule abadala yangena nje kwaba yilokho nje kodwa hayi ngalendlela. Hayi nomlungu agcina esivala istudio sakhe ebuyele eGreece kubo asakwazi ukuqhubeka nomalume wawo 95 96 97 nya kwathulela ngosomnandi bathi angimile ngahamba ngayohlala phansi nophathaphatha uNgcobo ngiyacela ungirecordise ngarecorda ngo94 na ialbum ayanginceda lensizwa namanje yikho ngeke ngikhohlwe empilweni yami. Sayithola idili kwi-VMP Music ikhampani yomculo sayirekhoda ngo97 but ialbum sayirelease ngoGudi ngo98.
ukusuka ngo98 Nkosazana kuze kube namhlanje ngikhuluma nawe awukho unyaka kwangeqa ngenayo ialbum Somnandi. uyayizwa indaba Yasabela. ngikhulela kiyo lo mculo njengoba ungibona nje uyabona kusuka ngo98 uyabona kuze kube namhlanje unyaka nonyaka ngingabala nje ngaze ngicishe mhlambe Yoni ngifuna ungibalele uphathaphatha uproducer wami uyena ngitshela ngekeyboard uphathaphatha kaculi ukekutshela inote ngekeyboard athi hayi Thokozani nanti inote akusiyo le nto oyiculayo umbone ebusweni mawungale ku vocal room uproducer kubuka mawungakayishaya ingoma ubone emehlweni uyambona engathokozile indlela akubuka ngayo ukuthi ujabhile kodwa mawusuka ingoma ubona ngonjiniyele esmayila no producer ukuthi ngiphekwayo ubona nabantu abase studio besukuma ubona hayi ngiphekwayo namhlanje ingoma uyabona sometimes mhlawumbe ku record e studio kuhle umsebenzi ube confidential ingabi nabantu abaningi abazokulalela ukucula kodwa kubalekile ukuba khona kwabantu abanye ngoba bayakwazi ukukunika more amandla ngoba ubona ngabo ukuthi angathi ngakhona ngoba ubona umuntu eshintsha indlela yokukubuka nje uyakuzwa ukuthi uzwa ukuthi hayi ngisengomeni nangu phatha umile kanti phela angithi umculo angifiki nawo mina ngisuka nalento yasekhaya yengoma ngokuthanda umculo uyabona futhi awukho umculo engangawulaleli ngisho umaluma Lady Smith Black Mambazo isicathamile bafana benkokhelo ekholense isangoma ngiyalalela uyabona ubaba uVictor Mkhize awukho umculo ongawulaleli ngoba kufuneka umculo ungene engqondweni yakho ngisho umculo ngisho wedisco bekusaqake ngalesa sikhathi oBrenda uyabona uRebecca waqala kuyidisco abanye abazi bamqabuka esekuyigospel no waqala kuyidisco uLucky Dube wayicula umbhaqanga umgcobanyawo uyabona before ezokwenza ireggae ethi kukuwe mntakwethu ungasho kuthanda yongami uziphathe kahle njalo nje mawuthanda uyabona lento sikhulela kiyo washintsha kumgcobanyawo zimbili Soul Brothers akungeneke emnyango naye washintsha wathi reggae wafika lakhala ikhanda wafika wenza nento ehlukile uyabona ukuthi umculo unjani ukufike wesinye style uphinde ushintshe phakathi njengomdlali webhola nasebholeni ufika umuntu front line kuthiwa no wena right kwi-middle wena uyabona impilo iba kanjalo ubusangandisa ungama album wakho ngengoma oyikhiphile ngoba awukazi weqinyaka ubusangitshela ukuthi okay izindaba 94 98 impunyela 99 impucuko 2000 izibele boco 2001 imiyalo 2002 owangichazela uzongizwa kahle mangithola le deal kwi-VMP ngenza impunyela ngenza impucuko ngenza izibele boco ngenza imiyalo ngenze 4 albums kwi-VMP Music ngashiya kwi-VMP ngibona akuyeki kahle phambili bavimbile umfowemolo uzongena hapi ngoba useyithwasa usafika uvaliwe uzongena hapo okhansela balla kuphi ayishayela amahiti uyabona uma ku-VMP ayikho into exakaxake hayi phela mina angisuka umuntu othanda ukulwa futhi umculo ngohlonipha kakhulu ngiphuma nje ngishintshe ukuthi hayi eke ngishintshe ngingajoyina ingane zoma music kwingane zoma ngafika ngashaya i-album ethi Qondisa umehlo awuqhumi kade ngangibona awuqhunza umehlo awuqhumi kade ngangibona suka lo mamuzeli ngilingile suka lo mamuzeli bunjwa loqobo ihambi mamatheki izibuka amacele ibheke emehlweni ungathi iqoshwa intuthu uma ungayazi ungathi iyachoma le ntombi wena uma ungayazi ungathi iyaqoshwa le ntombi akukho nobuhle lobingilingile ngiyofika ngisho ekhaya kubaba noma ngiyofika ngisho ekhaya mawungenayo ingoma yesoka ayihit wawuyibona kudala kwakungenwa kwakuyilo lolu uthando
kade lwaba inkathazo aliqali namhlanje kufanele kube nengoma yokushela kufanele kube nengoma yaselawini iyothando kufanele kube nengoma yomama nobaba elamla izimpi zabantu abaganene uyayizwa leyo nto bayithanda le album uqonsa umehlo ngabuya 2003 ngathi sinqanda mathe ngabuya 2004 ngathi makabongwe makabongwe ozayo makabongwe ozayo makabongwe ozayo ngegama lenkosi gospel maskandi ekhaya elithandazayo kanti yona ke ngafike ngashaya ama-album amathathu ekuyingane zoma namanje amakhampani engidlule ku ngisabonga namanje kubaba uEnoch nobaba uMthimkhulu osadlula emhlabeni kwiVMP ngajoyina ingane zoma njengamanje kuyingane zoma ngiyabonga kakhulu kubaba Khuzwayo oshobeni abanginika ithuba nobaba Magqumeni osadlula ubaba uMqapheleni omfowabo kaMtekhala olanyo uMtekhala nobaba uNtshebe ibona abaphethe ingane zoma ngashiya futhi nakhona hayi ngengxabano kamnandi ngase ngiyojoyina shiswa yini ngoba ngathi kusebenzeka kahle hayi angithi phela uyabuka amakhampani awafani even i-marketing yamakhampani ayifani ayifani uyabona ukuthi hlaze mangaqhubekela la ngibona ama-artist akhona ngiwabona ephuma kwiSowetan ngiwabona kwiCitizen ngiwabona kwilanga ngiwabona kuphi ngibona ngathi promotion yasekhampanini endaweni ethile ungathi ithanda ukuba ngaphezulu kwala ngikhona kwakuba izinto ezikanjalo nje uyabona uthi angidlulele kwenye indawo uyayithola mangifika kwaBula ngibaphathele yona i-latest album le umakabonga awu kade ngifike ekhaya kwaBula vele basebenza ngegospel oThepho Nzimande obaba oBig4 Mlangeni yibaba bephethe lapha abaphathi bakwaBula nobaba uPeter Hlathi noClive abelungu bakhona uyabona bathi mabeza umakabonga awuyasukuma indoda edlula imayithi ukuthela umfo kaNzimande ayenze njalo mayijatshuliswa into ngathi mina ngiyawina la hayi basithatha bathi ayisiyakuthatha futhi into eyenza ukuthi sikuthathe ingoma esiyithanda kakhulu ile ngoma yegospel bangithatha kwaBula 2005 ngenza ipen nephepha i-album yayikhuza ukulwa ukuthi bakukhona la singaboni ngasolinye khona abasungene ema-boardroom njengoba iqhubeka indaba isho kumphehli uyabona abalekile ama-boardroom lapho efike ehlulane khona zixoxe nje izinto ngoba lento yokuthi siqale ngokulwa kuphinde kubuyelwe emlonyeni kanti kube kuqala umlomo ngoba vele kuyogcina emlonyeni noma ungathi ukuthela ube ngangentaba zondi nokhahlamba akusizi kufuneka kuyiwe emlonyeni sibekezele osekwenzekile sikubekezelele ngoba akusizi vele ayikho into eyogcina wona umlomo eyikhuza lo mbiko lengoma ipen nephepha okuyingoma futhi eyaqala ke yasusumeno yangivulela indlela ngacabanga ama-album amangaka asibale sithe izindaba sathi impunyela impucuko ibiliboco imiyalo qonsa umehlo sinqanda makabonga 8 album kunzima vele kuthiwa ama-sales nje hayi iphelele ko-2000 3000 copies uyacabanga nje ish kwaphuma ipen nephepha ngangiqala ukudayisa over 10,000 copies wawungathi ngiyaphupha iBula mayingitshela ipromote iBula iphuma emaphepheni kuphi kanti angibuzanga elangeni izonominatewa kumasama hayi ke lapho ke wawungathi usuyinkosi ke manje usuyabona ukuthi sinyasebenza ngathi mina ayibo mina kuthiwa ngiqokiwe ngubani mina uDomet nje into enyathelwayo engelutho lokho kwangenza ngazibona ukuthi ngazibona ngepen nephepha ukuthi hayi ngumculi ngempela kanti noma ngikhuleka ngangithandaza ngithi uNkulunkulu ngipho kwami mangesikho lokho engikwenzayo ngicela unginikeze okungokwami ukuthi khona kuyikuphi lokho sikhuma ukukhumbuza ngokuthi asemgidini eManazaretha siyeza lapho aya ngoyinanga ngaqokwa but ngajabulela ukuthi ngiqokiwe 2006 ngabuya ngathi lishonile la
yaphinde yathi yaphelela ko-18,000 copies. Hayi uyabona ukuthi ngiyakhula ishoneli la hayi ngiyakhuphuka iyapromote ibula isithatha isihambisa kuma-tax rank sihamba noshwi nomuntu ekhaya bakhiphe i-album le eyabamba umhlaba wonke ungafa sihamba nabo awukwazi ukurelease bese uhlala endlini i-product uyifihle ngemuva kwakufuneka i-product yakho uhamba uyiphethe kiwe kuma-tax rank sibuka omama abadala besizwela bebona ingane kankosikazi umbona umama odayisa erenkeni ngoba sasipromota kuma-tax rank umama akuphosela u2 akuphosela u5 umbona ukuthi unkosikazi wokuzala une-feeling ukuthi ish ingane yenkosikazi le ngoba ujulu kube manzi te yonke iKZN le njengoba uyibona ingakho sasihambela yonke sikhanda lamagama ingakho lamagama engeke awaboli awapheli noma ungafisa kangakanani ukuliqeda ngeke laqalwa mhlawumbe ungakazalwa uyabona lamagama makhulu akhiwa atshalwa nabazalwayo baqhamuke khona emile uyayithola 2007 labhubha Wemzulu kapitato shawuphumeki wemdaka bopha la ungxeke wenabo wena kudala uthatha amashansi wawufuna ukufana noLionel Rich umculi wasemelika ha Wokundi fishtail wena wawuzenza abantu wawuluka Madrid wena wawuzenza abantu hlala lento idlayo wena uye usomnandi Bema lento ayibhemayo wena uye kusomnandi. Ngofani uthini manje? Zasekhala. Kwenzakalani? Emsizweni phela ziyakhala. Kwakufika isikhathi. Kwenzakalani? Phela ilozithi kule minyaka nje kuyabona ngathi khona into ezayo. Nawe uma udrive imoto uyabuka ibuko ngemuva. Kwakuzwakala kobhuti abaphambili ukuthi khona into eza ngemuva. Isikhosho sikaMashabalala usomnandi. Nami 2007 ngathi ke ngithi ukuveza ukuthi iphaphu ngalidla. Ungangithathi kancane nami ke ngathi ke nguthi ngcwekisa obhuti abadala uyabona ngathi ngaqhatha amosho uphuma kimi 25,000 copies gold disc hawo unomona kanti Qondi ba ngathi mina ngishaya igold disc ubani mina umuntu waseyingqonyaneni emahlabathini ehlanzeni sathi sithi yathibula yathi 50,000 copies ngathi ngithi yathi 75,000 copies ngathi yagcina phela phuma kimi yagcina ifika ku 100,000 copies zaqatha intwala babaleka usisi sivimbile uthini cabanga phela ngisho ngiqalile umculo ngangisebenza kamlunga lezi yakhathi cishe umsebenzi ngawo ngaze ngahlukana nako 2002 ngathi ayeke ngifocus kulo wayangisebenzela ngathi ke ngibe nesibindi nje ngoba ngiyabona ukuthi kuyaxabana khona angikhona ukuhamba kahle zonke indlela ngoba ngiphazanyiswa isikhathi somlungu ngathi hayi ke ngithatha isibindi ngifocus la ngayishaya ithi ngophuma kimi ngabuye 2008 ngathi wawuthini awuphinda amazwi akho wawuthini ngosomnandi wawuthini wena wangibiza ngenja ayayidla amaChina wangibiza ngekati bayalidla weSuthu ngoba ingoma mayifikile sisi ingoma inesikhathi sayo ifana nebhola i-team kibe nesizini yabona isizini mayifikile isuke ifikile 2009 ngabuya abantu bangaze bethuthwe ungamhle omunye umuntu mayihlupheka ngoba kusasa kungawe nami ukuhlupheka ngikuthenganga nami ukuhlupheka ngikubizanga yambona lo mama bo owayehlekisa ngami kwantu beyibona lensizwe sinjani eyayihlekisa ngami ebantwini yambona lo mama owayehlekisa ngami namhlanje useyinganekwane uyasabela okwasuke Cosu nansi inganekwane Cosu wawuthini wenza nayo iplatinum ka 50,000 cishe wadlula nayo wayale
inganekwane 2009 amagolide aseyaqhathakela nje kwala ngaleyo mnyaka 2010 ngabuya ngathi siqinisa ukhakhayi silengiso plastic uthi nasithanda ifamily yosithole rhino waboxer usiphusha inqola uthi nasithanda ifamily kwaphinde kanjalo hit to hit ayifiki nogatsheni hit to hit kade abakhona awu usobala ngixakile ngishutha ama-DVD angekho kumuntu iqale phela ngophuma kimi ngizana mangiqeda ukurelease i-album ibula yanginika i-chance yathi le album asiyishuthele i-DVD kanti ngivele ngicuphile ngathi mangingathola i-chance ngifuna lo msizo wabami abantu babone ngoba kufihlekile wesomnandi before uqhubeka lapho mengaba wenza ama-video ngabe uyahlaba yini khona uzoletha bonke labantu abakuma-video wakho ukuthi wozani ngihlabile music asiqale kanjena angithi mina ngumculi estage mina angisuye umculi nomaphi mina ngiyinsizwa maze ushaya ngithatha isihlangu sami ngiyekhona mina ngiseyinsizweni mangimema abantu mina akusiyinkinga ukuthi abantu beze ngoba angenzi nje ngithi hayi mina ngihlangana nabantu mina ngumculi no mina ngiphila leya mpilo ngumculi mangiperforma ngumculi ngirecorda ngale kwalokho nje nginsizwa yakwalanga ensizweni angiswelakali even manje nje ngikhuluma nawe nje bengisempangeni Sunday kade kugana insizwa lapha ubonga umfo kancanana bengikhona empangeni kwesakamthetho lento iphila kumina uyabona angizenzisi ngayo that's why mangenza into usuka nomuntu olaphi nokuphi ngoba mina ngiphakathi kweyinsizwa enye into eyayingenzela kube lula bese kuba ukuthi ke kwaba nabantu ke abakhona ukubona ikhono lami nabakwazi ukuthi bangiphakamise njengoba uStanley Dladla uMgabadeli kwanobahambe uyinene esahlombe ngeke ngimkhohle umuntu wenkosi loya umntaka Manene uyena emva kube ngishuthele kaphuma kimi ngangishuthele ekhaya kwaGqikazi Olundi kwase kuthi uwawuthini ngisakhumbula kahle wawuthini kodwa inganekwane engikhumbula kahle ngase ngiyocela ubaba uMgabadeli ukuthi ngicela uzoshuthela i-DVD eWinen isizathu futhi singilethe eWinen phela thina kwalanga sidabuke eWinen kwanobaba eMgqumeni umkhulu wami wathutha khona waya kwaZulu emahlabathini uyabona yabona ngisondela ngasemanxiweni manje kwabe ngathi ubengilindele umntaka Dladla uMgabadeli wathi hawu into phela ozoyenza la inkulu kakhulu wangemukela uyabona wangixhasa uMgabadeli uyabona ukwazi ukuthi abantu mabeqeda ukugida kade benza konke bekwazi ukuthola amanzi kuhloniphiswa kanjalo okuya ngasethunjini kwaba kuhle aqhubeka kanjalo ama-TV akubanga uyena yedwa ngiqhubeke nawo kakhulu baningi abangisizile njengobaba njengenkosi yasemacambini uyabona kwaMathaba njengenkosi yakwaZungu kwaMadlebe empangeni njengenkosi uMkhwanazi eMtubatuba esiyakhothama uyabona inkosi uZungu empangeni zehle inyembezi yangihlabisa inkomo ezu10 cabanga mina nje angikosi angibani inkomo ezu10 zokuthi umcimbi uhambe kahle wawayizwa phela ukuhlonipha abantu mawuhlonipha uphiwe inhlonipho ezinye izinto kuba ngathi khona izinto owenza ngazo ngingayikhohlwa induna umhlongo njengamanje siwumdidiyelo wamabutho kaZulu emva kokube kwahamba ubaba kwadlula ubaba uMgilija sekungena ubaba uMasefa Mhlongo uyena osewumdidiyelo wensizwa naye kusukela seyinduna ubengisiza kakhulu ukuhlanganisa insizwa amabutho makushuthwa lama-DVD omama abahlola intombi amatshitshi komsinga kowinene komahlabathini konongoma kuze wonke ngenhlonipho ngoba phela ayinto engenantombi hayi ngeke kusondele umuntu ayikho into eyigugu njengentombi njengoba kuthiwa imbali zesizwe kusuka kushiwo iqiniso umuntu khona okunye okungijabulise kakhulu ngingakakhohlwa Nkosazana ukuthi ngithi ngihambela athi umuntu sawubona somnandi ngithi yebo athi uyazi ukuthi namhlanje ngiganiwe nginonkosikazi ngambona ngalela la ngishutha music video
ngamqasha ngaleyo langa ngamshela wangiqhoma ngamlobola wangigana. Ngiye ngithi noma ngabe nginezono uNkulunkulu ongithethelela ngeke kube kubi konke ngeke kube kuhle konke ngoba khona engikwenzile khona abantu abahlangana egameni lami bakhe imizi uyabona. Manje ngifuna ukufakazela nje kancane ngeke ngiwabaleka abagangayo amasokela abenza ama hit and run bona labo baphambi kwethu. Yebo uyabona ngikhuluma ngabantu abakhe imizi mina. Ngifuna ukufakazela kule nhlonipho yazi ngathuka bese umunye umcimbi eThekwini. Yeah. Ngiyacela bekade ngicela abantu ngaphambi kwakuthi sicela uku-interview ingane ezincane hayi sicela uku-interview nje athi ngisabhizi umuntu nje angibuye phansi naphezulu akasazi phela ukuthi umphehli wemfundo yini yona le. Ngathi mengiza kuwena somnandi ngathi sicela uku-interview wavuma. Ngiyaqhaqhazela lapho uthi hey ngime yibo Nkosi yami ngisaqhaqhazela kanjalo iyaphi ikhamera awubakithi bantu bomphehli wemfundo iyaphi ikhamera ngiphambi wasomnandi usomdelicious ikhamera yathi cha angisebenzi. Usomnandi ngithi mina cha baba neteam yami ethi hayi ungahamba ngoba usayo performa sizokubona mubuye wathi akusiwona into engalungiseka ngizolinda. Awubakithi awu baba usomnandi uyasabeka ikuboka umuntu libonakala ngomuntu ukuthi ukhuliswe kanjani noma umuntu engakhuliswa ke kahle ngoba akekho umzali ofuna ukuzala ihlo ngandlebe kodwa kuya ngokuthi nalabo bazali babusiswe ngani. Asiyeke ku music industry mhlambe mina ngihlukile ngani ngeke ngizibuze ngithi mangibuka iTV ngilalela imisakazo ngizokukhulunywa ngephuzo ezithile lapha esikhonze kakhulu esinye igama laso siqala ngo-C ngoba ngizile ukuzodayisa la. Hey namanje kusenama advert alezo phuzo uyangizwa namanje into eyaphuzo eyaqalwa singekho singakazalwa namanje isene advert emsakazweni bo TV kuphi isho ukuthini leyo nto. Uzothi wena ngokuba usibanibani ngoba uThokozani Langa usomnandi hayi mina angisa advertise hayi unamanga boy ungakanani wena kunalesiphuzo ngisishoyo. Usho ukuthi labantu laba ochwepheshe okuyibona ababanikazi balesiphuzo esiqala ngo-C wena ngomqondo udlula bona lutho ngixolisa musudidwa islogan ubone mawuthi come to kuthiwa mhlambe iKZN nje kuphela mhlambe Eastern Cape neMpumalanga sekuphelela lapho. Hayi sabalala njengemfino yentanga sabalala ungene yonke indawo ayihambe lento uyabona. Namanje asika ama sales abanjwa ushwi nomuntu ekhala awabambeki kuba nofika khona. Namanje ama sales ka Brenda akufiki umuntu ufakaza ukuthi hayi sometimes siyenqena ukupromote ama product ethu sifuna ukunesa abantu mawubonakala ujulukile wenza into yakho ipromote umuntu ucabanga ukuthi upromote ngoba uhluphekile. Yakusikho ukuhlupheka upromote ialbum yakho iproduct into ophila ngayo yini ube namahloni ngento ophila ngayo usaba bani uyabona. Ngasaba ukuphatha into yami kaSomnandi njengoba ngiphethe ama CD lapha emotweni ealbum entsha nama USB ngithi ngizobona ngathi kuyihlazo ungena lapha umuntu wayelapha umuntu ngistruglisha ngikhuluma la ngiqale khona uzongenzelani ngize ngifike angibone nguSomnandi uyazi into ngenzeni. Njengoba ngithi ngipromote kuma tax rank ngizoshintsha leyo ndlela sengingesaba ukusondela kubantu. Asifundisekile ngebusiness lomculo. Ngeke uthi uzoba umculo omkhulu last uzo release album uhlala endlini uthi uzothemba ifoni yodwa. Khona la kufanele ukuthi uvele phambi kwabantu bakubona upush into iphethe uyipromoter wena mnikazi wayo uyabona. Noma indlela zokupromoter zihlukene kodwa kubalekile ukuthi umsebenzi wethu siupromote kuze ufike ebantwini nabangakasazi bezosazi. Ngiyakuzwa ukukhuluma ngomculo wakho nemvelaphi yakho nokuthi uhambe kanjani wazwafika la ufike khona. Eziphi inkinga obhekana nazo eziphi nabo obhekane nazo ngoba phela ngeke ukuthi bekushelela yonke indlela nakho manje like usehambile umlungu waseGrits yakubona lokho nakho manje usakwazi ukurelease for 3 years nakho futhi like kumele ubuye urelease unyaka nomnyaka eziphi nabo obhekana nazo. Ngake ngaba umculi nje ohamba ngenyawo isikhathi eside ngena moto
ngenhlanhla ngumuntu futhi ongelona nethatha ngidaleke kahle nje ngithi ngiyahamba la etawuni mangithi ngihlaya erobothini ngisasebenza kula ma-album akade kunzima ngibone i-role model yami umfoka Molo ngibone erobothini ngithi wangibona ngithi ngiyezwa mayiphuma i-album ngizowehla wenyuka khulu uvuyoze ube mncane umlenze ngivele ngiyithathe lento ngiyibona ukuthi ibheke kimi hey uyayizwa ngoba phela ukubona uhamba ngeenyawo ubona ngihamba ngeenyawo uthi wabuya le album ethi awubheke lona nobubi bakhe mina ngagezwa ngovisi engafana kanjani nami awubheke lona nomkhaba wakhe mina ngilambe ngidlile akuthenwa isilenda ethi engafana kanjani nami uyayizwa lento ziqondene kubi kodwa kwakungikhulisa yazi kumnandi ukukhuliswa ngobufana ngoba vele makwakhiwa indoda Nkosazane ngiyangizwa nje sekwaqanyiswa lento yokuhlukunyezwa kuyineswe ikhulunywe ngithi shame yikho sinabantu abawiki kanje abayibulalayo ngithi wemame ungayibulalela uhlekwe izingane esikoleni ukuhleka into yanamhlanje ngakusasa usiphelile hawu abantwana bethu banehlazo ezikoleni uyibulalele lokho yini khona lokho ngoba indaba yanamhlanje isiphelele namhlanje kusasa sobe sixoxe kusasa kodwa izingane zethu ziyayibulala bengisasho ukuthi yabona ubona ukuthi wangibona usuzwa ngengoma lapho sekuthiwa wehla wenyuka khulu uvuyoze ube mncane umlenze kuningi ngangikufunda kuleli yaciko kakhulu ngimhlonipha kakhulu lo yabhoti la kalele khona umphefumulo wakhe alale ngokuthula nokufunda ukuthi mhlambe khona abantu abangenandaba nokuthi ingoma icula uthini but into ozoyisho uncokole engomeni nje njengoba umuzwe ethi mkhiphe emadlamini uyena owamfakayo leyo nto akekho umuntu oyengayithandi hayi ukuthi abantu bazokuthandela ukucula khona umuntu ongenandaba nokucula kwakho uthanda izinto zisho engomeni yakho uyabona lezo zinto engayifunda nanokuthi umntala bhokabhuti imshayela ihlombe wawuhloniphekile kwakusho ukuthi wensizwe endala uyabona okunye kwakuziwa wena abantu bengakuzwa angilinganisi maye ngabhala ingoma ngathi ngimtholile umuntu ongithandayo kade bedlala ngami bengenze ATM dala bedlala ngami oMatsidiso nobani wabuya wathi phela inyanga phela isonto bahole bonke abantu abasebenzayo wena uhlala ukhala ngemali uhola amaqedwe idle nobani intombi yakhe ehlala eSoweto eshintsha amacici onke amalanga mawimpatha amantombazana azokwenza iATM uyazi ushaye induku zakho uyayizwa leyo ubuhlakani ukuthi uze ukuthi lo muntu utheni bese ubuya ngangithanda indlela ayenza ngayo shem umdlalo wawumuhle nje uyabona esasiwenza kwakhona ke into eyagcina siyenzeka nje ngoba ngeke sixoxe konke isikhathi sincane ngoba neBig4 okay mina ngasebenza nendidana uGcwensa yena wasebenza noMgqumeni umfoka Molo ayi Big4 ke ayi what ayishisikhotha ayishisikhotha mina nawe savumelana mina nawe savumelana mina nawe taliwa savumelana thando loqala savumelana enzani nje encane noSibongiseni mabacking into yayo ukuthi khala mawubezwa bededela imvula yamabacking ibisiqhamuka inkosi ithi mina nawe ubona isandla sithi usengenile ngiyengithi usathane uyangena into enenhle bayocula abantu ndawonye benza ama collaboration but Thokozani Langa Jengiseni Gcwensa noma namageza hayi noma ubani ongathi khona eqalapha namanga noma ngabe uyamthanda uThokozani noma ngabe umfuni noma ngabe uyamthanda kodwa uyamazi umfuni noma ngabe amageza ongawafuni noma uyawathanda ayikho collaboration eyake yafika la noma ungathatha ucwaningo yolalelisa abantu
bawucula nje abantu ndawonye hayi kodwa le nto eyenzeka lapha Eish. kanti usathane uyanyonyoba uyabona ngoba lolo daka lagcina selibhidlika sagcina sesibhekene kanje Kwenzakalani? Nibangani? aze sicabane ayikho nento ongayichaza Hawu, kwaphela nje kanjalo. ngahleka ngenye ilanga ngixoxelwa ubaba uMphumuzi umphathi kaGcwensa no ngithi mina yami into mhlamba ngiyichaza yami into ayiphaphi ihamba nje yami mina angaze ngibe uThokozani lapho yami into ihamba nje bekuyinake Sami ngibona kungenayo umuntu ogqoka isikipha sami hayi kanti ayikhona abantu abangena esitolo kuma-sales ngoba nje ngitshela ama-gold disc ayiqala lapho asuka ngisuka phela ngo-2007 iyophela noma 2008 ngavele ngathenga iFortune nje Hawu, ngonakele lutho nje. iFortune igcwele nje umthengo weFortune akuqala nje uMaskandi yena lo Umqambi wamatemu. uyabona njengoba ibona le Fortune nje yiyo ngathenga iFortune Kwase kwenzakalani? waqala nje inkinga nami ngezwe nje sekuneyinkinga ngoba phela sasiculisana ngakho angifuni ukuwanda kakhulu ngokuhlonipha umfowethu Elena ubona ngathi ngipheso nabantu hayi kanye amaqiniso futhi awukho umoya enganginawo futhi kwafika lowo moya nje engeke ngichaze nokuthi ekugcineni ngithi hlonipha umfowethu lakalele khona So Tom, wanganisa ikhathi kwanganisa ikhathi ubona kanjani umehluko ngofana ngendlela yokuthi senilwa ngempela manje ubufana kwamanje uhlukene kakhulu noma nakhona ngoba ngeke ngifihle angisithi izwembuluzayo uyabona nje kulezo khathi okungangiphathanga kahle ngomfowethu kwaze washayiseka imoto yami eMega City izinto ezathanda ukungikhipha endleleni uyabona so ayelokhu kwamanje ngizokubuza umbuzo Nkosazana ayibonakele kakhulu ngoba manje umculo usuhambe uyongena emaxhibeni ngene kuyona yonke indawo seyishaya lento yasiba umthelela nabalandeli hayi angisafuni ukuyikhuluma kakhulu ngeke ngayikhuluma ngoba ukuthi thina emalawini ukuthola isitanga esindala sasukela samakhaseti kwaze kwama-CD udla ukudla okunefani komculo okukondla emngqondweni nasemphefumulweni ulaleli nogabisela abasemsinga bonke bake bayiphathe imakethe emsinga yabona umculo uhamba ngendawo ukuthi ukephi manje uke wabamba ngisho inquthi uke wabamba kanje umculo yazi ukuthi ulaphi manje umculo ukephi semahlabathini mhlawumbe ngasho nosibiya ngiyakutshela hayi uluva mnabalapha umzukulu ukufuna ukuza lapho ukhatsheni ngikhuluma ngezulu uduma kahle uyangizwa awubuke nje uwashalazela ulundi manje uyabona umculo uhamba ngokweyindawo ngixolisa kakhulu ngoba ngitshathi imakethe yake phathwa obaba uCaba onogabisela emsini nomthetho nongxalothi noma7 nomxosheni nomsawetshi nomxosheni nomashelela noyekethisa nomsawetshitshi uyabona kodwa wawukwazi ukuthi lama record uwathenga onke ngoba ushuna ufani khona okuphathele lo kumnandi lokho uyabona hayi manje angisafuna ukuya leyo ukuba specific ukuthi hayi umuntu womoya edubana angifuni ukuya kiyo ingaze ngiqhathe nebhizi so mnandi siyakubona ukuthi umculo omdala umculi osumkantshubovu kumaskandi kodwa awuyibekile phezulu siyabona kwi-album yakho ikhiphile ukuthi usebenzisana nabo laba baculi oqeda ukukhuluma ngabo manje ogatsheni omlabalaba kwenziwa yini angina competition ngifundisa igenge encane ukuthi umculo uyinto yokujabula ngifundisa abafana abangakithi emahlabathini iunity
bambana ukuthi umculo sirekhodela abantu cishe ucwaningo luthi sibangakanani yenze kukhulunywa ngo58 million 60 million ushabaza kangcono cishe awungitshelele ngifuna ukukhuluma into eyisimanga la thanda umbuzo wakho uma sirekhodela abantu abawu58 million noma abawu60 million umqondo kaSomnandi yedwa kwi-album uzobafica kanjani abantu abawu60 million yawuzwa umbuzo Somnandi. that is a question. Yes. That's why umculo overseas ilalele nje man ingoma inoproducer wayo ngoba lento le isiwa kubantu abaningi abangaphezulu kokwenza uyabona thina sisasele emuva akhona abaculi asikemukela ukuthi mhlambe lo Thokozani angilikanise ngami mhlambe mina ngumbhali mhlambe futhi angiyena umculi okanye ngumculi angifiyena umbhali ngoba phesheya umculo uhamba kanjalo uthola umculo ecula kanti ingoma uyabhalelwa kodwa thina ngapha sikabuka kuyihlaza ungeze usuthuka ngethupa Uthi awena. Hayibo. uyabona kanti yenze umculo iphimbo li right Kodwa ukubhala kaphiwe. akakwazi omunye imelody akanayo kodwa ivoice uyabulala ngayo akacula uyehlula kodwa akanayo lento ethi mayicula khona abantu abacula iyalavela leli gama khona abantu abacula kahle abangasihlula sonke thina sirekhodayo kodwa baphiwanga ukuthi into abayiculayo ingene kumuntu Bakho umuntu mina nje ngiyazazi angisuka umuntu mina ngikhandi nezwi mina ngidedela isihosho sami ngithi yini mina ngizosha ngiyazi mina into yami ngikhipha ngefeel uyangizwa mangabe kuyingoma yokusizwa ngikhipha ngefeeling iphuma ngaphakathi mina kuyibona lento yokusizwa ngisho ngithatha unyawo even a stage uyabona awukwazi uperform stage ngathi kuhamba iphela nje ngubeni phile bona umuntu ebona ngathi uzelwe kabusha ube ngathi uyaqala uperform lento ibonakala ukuthi awuguli uyaphila uyabona umnandi yini performance ngoba funeka umculo sokuxoxa ukuthi uyini akusikho kuya phambi kwabantu kusasa nakusasa ngama-booking kepha ukuthi umuntu angakudeli ngenxa yokuzimisela kwe-performance yakho khona umculo ongaculi kahle kodwa beperform ingoma yakhe udele uthi khona ngokukhuluma ngomculo mina ngifuna ukukhombisa khona umfana nje umculo ethi ufihla isikhwele maye Uyabhala. kodwa alihambile igama lakhe the way akasebenza ngakhona uyabona ngiyamlalela noma yini mangizwe ingoma yakhe umsebenzi wakhe ngithi le ngane yabantu yakwamaguba Uyabhala. uyabhala uyacula so kusafanele sijule ukuthi yini umculo akusibo labantu abakhulumayo ababanga umsindo abazokudunga ingqondo ucabanga ukuthi uqedile no mawucula kahle kakhulu yini ngathi ama-sales akho ke uthengisela 60 million copies lo walolu cwaningo ukuthi abantu bangaka hayi asikenzi lutho asikayindawo funa kusetshenzwe nje why futhi umculo akusiyo wengane kuphela khona obaba abadala phesheya abaculayo basha ama-hit amadoda kodwa uthi uyalalela uthi uyikhehla ubani ikhehla akini linje Ngawulibona. Dondolozela Sombiza ngekhehla nje. hayibo ubona ukuthi awu kanti sekunjani ezwe kanti insizwa obani mama sithi amakhehla lelizwe liyabulawa leli mawuyinsizwa ukuthi uyikhehla yini lingakanani Liyadondolozela phela ikhehla. dondolozela liyohola impesheni likhala ngeqolo likhala ngani hey manje ngithi ke imnandi lento esixoxayo inkosazana Ukuthi like ingaka usebenzisana nalabaculi lababasha. kanti abafana abancane ngalanda ujive enqotho ngoba unaleyo nto yakhe nje umfokamisi ufundisa ngefundile umntaka amadlomo khona le nto yakhe nje ethe ukuhluka enomthandela yona ngoba kubalekile nokubranda ikhala yakhe emculweni ethi umuntu esethengile lokho nalokho athi kodwa ngeke asala ubani khona into engiyithanda Umuntu unento yakhe. kube nento yakho nawe isecret yakho ocasha ngayo ukuthi yini imfihlo yami emculweni uyabona into kanjalo ngabalanda abafana sayishaya ingoma Jive zamnike Gatsheni Luve
Mlabalaba mzukulu sikhumba STS uyabona ngabuyisa ubonakele ngalandi unomfundi intombi yakwaZulu uyabona kwaba mnandi nje lesipilini sakho sokuthatha ingoma intsha uhambe uyiperforma kubantu uyithembile somnandi uyasabeka waziya bashona phansi sebesheshe bahle abantu kanti inkosi ngizwile na abantu futhi bayamukele kahle sebesheshe bahle abantu kanti inkosi ngizwile na ayi amakholwa athi Thokozani wayibona le nto nkosazana ngiyasho ukuthi lo baba unesipiliyoni uyazi udaba lwakhe kunjalo nje somnandi ngithi ngoba isikhathi asisanaso kade ngikubambile ngiyazi ukuthi khona into ebizwa ngeSomnandi Foundation wenzani kuSomnandi Foundation iyini iSomnandi Foundation no sizama ukuthi sibhekelele nje indawo zakithi sizalwe endaweni ezinganakiwe ubuke nje khona imizi edonsa kanzima abantwana abafunda izikole ingane ayikwazi ukufunda ilambile ingane ayikwazi ukufunda iuniform yayo ingafani neyabanye lokho ingane ke ikhinyabeze emqondweni ingane fanele iqhenye nayo ngesicathulo sayo so siyazama ke nathi noma sisafika sibasho ukuthi yonke into sizama yabona nje ngeCovid ayikho into engijabulisa ukuthi mina ngefoundation yeSomnandi sakwazi ukulekelela umphakathi wakwagqikazi ukudla ngoba kwakungasetshenzwa uyabona sahamba sayocela endaweni ezithile basilethele ukudla sanikeza abantu bendawo bangakuncane lokho kozondela kuphi sibuya khona ezikoleni siyonikeza izingane izicathulo ngokubambisana nabanye esisebenzisana nabo ukuthi izingane zefane ngoba kubalekile ke la siqhuzuke khona thina sabambeka asifuna abantwana bethu baqhuzuke la thina silahle khona sifuna izingane zethu zilahle la thina singatholanga ulwazi olufanele asifuna ukufana nabantu bethu njengamanje kumnandi sinezingane ezomboyi sinezingane eziko-DUT kumnandi uma uphethe ifoni mfana wami ntombi yami awubuke la kuthiwani lana uyabona ukhanda umuntu ekhaya ingane oyizalayo ingakho sithi Umphehli Wemfundo Foundation sithi phambili izingane zethu ayifunda ngoba thina besijabulela ukuthi ngisayinwe ibula ukuthi percentage ibule ngiphe yona ngakanani thina uyabona ukuthi igalo imnike bani percentage umuntu ujabulela ukuthi iartist ngisayina ugalo leyo islimazile ukunga understand icontract sijaha ukuyofaka isignature namanje sasilimaza wangithinta enye into mina khona engayi understand nala emculweni sangeke ngibuka sisetshenziswa umsebenzi ongesiwona wethu kuthiwa sipromote imicimbi yabantu ngaba abahleli bomcimbi bakukhokhela lokho ukuthi uyapromote iphinde ipromote umsebenzi sithi sihlakaniphele lutho akusikho mangabe sekuna lokho kusekuphilwa naleyo mpilo kufanele abahleli bemicimbi bakukhokhele lokho ukuthi abaculi baphinde babe opromoter bemicimbi uma ikhampani ihlela umcimbi kufuneka kube nekhampani epromote umcimbi not ukuthi umculi yena noqashiwe ubuna lokho akuhambi kanjalo kusho ukuthi siyayincenela nje ukuthi kuze ngibe khona kwipost kufanele promote umcimbi akusiyo umsebenzi wakho leyo umsebenzi waleyo company le yehlela umcimbi hayi ukuthi kwenziwe yithi kodwa lento siyenziwe ngathi into efanele umgomo hayi sekwenza umsebenzi ongesiwo uyabona akusiwo noma ungabuza abantu ucwaningo lutho ngeke mina bakukhokhele futhi bakukhokhele nakunjalo mangabe bethi abacula bakwenze lokho abele imali yalokho eseceleni engahlangene nemali oqashwe ngayo kunjalo nje iqiniso noma ungathini uthini kodwa iqiniso manje ke hayi apaphatha zonke kodwa phela ngoba phela abaculi bakithi bayadinga lokhu kufundiswa ngoba abazazi lezi zinto lezi abanye ngoba soMphehli Wemfundo sifuna ukulethela ama opportunities kanje ukuthi abafundi bazazi lezi zinto lezi ngoba umnyama nokulahleka mawusho ulwazi lwakho kuthiwa hey loya baba loya leli yakhehle loya hayibo ukhuluma ngeexperience oyaziyo ukuthi ikhampani no promoter bayo
Abantu abayisebenzelayo ukuthi mangabe sihlela umcimbi ubane esazi uqondene nokupromote umcimbi not abaculi ukuthi bapromote umcimbi akusiyo umsebenzi wabo loyo. Abantu bathi badinga ukufundiswa. Uzokhulunywa igama kuthiwa uzubone lento engiphathe kabi kuthiwa lo mcimbi abawupost abaculi. Ukuposta kusikhona okwabo ukupromote umcimbi umsebenzi wabo ukucula. Funeka sikufundise lokho wena uqashiwe ukuthi uyoperform uzoholela lokho hayi awuholele ukupromote umcimbi asilungiseni le ndaba. Umfowethu Sibeke washo wathi abaculi bakithi wathi usinikeza i-challenges Umphehli Wemfundo ukuthi asike siphindaneni senze ama-workshop sifundise abantu bakithi ngomculo lapho sibafundise ngazo zonke lezi zinto lezi ukuthi abazazi hayi ngoba bekuzenzisa abakwazi lokho. Kuyofika ababili izinto zoniwa ukunconywa once umuntu wezwe abantu bemncoma ababili abathathu ingqondo iyalimazeka. Abantu abanye bajaha nokuba bakhulu kakhulu. Zonke izinto oyibona zazizinhle into eyamosha ukunconywa kuthiwa kahle once omunye umuntu wanconywa uselimazekile. So kade engakanconywa ubesahleli enza okuyikho. So Thole kade ngikubambile eningiyazi ukuthi uyindoda ematasa ngiyabonga ukuthi usiphe isikhathi sakho nakho konke lokho le information esizwayo bese uyithathaphi. Ngicela sizakala nje ukuthi osekhaya umzali osekhaya unganalo ulwazi olutheni ngemfundo omncane osekhaya umtshela ngemfundo mase usibonge babukeli bethu mase siyadlala. Umuntu usebenzile wawina ama-award sathi amantshontsho ukuhlonishwa umasipala waSolundi Zululand Maritzburg Zulu Natal ibukela kumina lonke uhlobo lama-award likhona futhi okungijabulisayo lolu lwamasama ayicishe ngesami impela ngacishe ngilide yabona. So khona into engiyakiyo mangiqala umculo abantu abanye babengigxeka becriticize ivoice yami ukuthi lesihosha lesihosho kanti ihosho yizona eshaya ama-hit. Ngathanda i-advice kamalungu wami wangitshela ukuthi kunomculi owaphesheya abathi ubaba loyintshebe bani uBerry White. Into ethi mayicula engezwakali nokuthi ithini kodwa umshayi wama-hit nami ngawashaya ama-hit sengize kuwe mntanami esikoleni ngembuzweni wakho lelo phupho unoma ubani umdlali webhola ufunda isikole ufuna uba umculi naliphi italent leyo ndlela ogxekwa ngayo vele ikhono likumnikazi walo lona elingekho kuya kalibona kalizwa ugxekwa nani ungakufaka engqondweni wena hlala kuleyo nto onikezwe yona uthi mina ngelinye ilanga lo wayengigxeka usaba nokuhlangana nomakhiwe ngoba vele inkosazana ithelwe ikhula kahle zikhuliswa umanyolo into enyanyekayo engafuna umuntu kodwa iyona yenza izitshalo zikhule kahle. Ngamanye amazwi lo muntu ogxekayo usuke ekukhandela ukuthi qina kakhulu mawuye phezulu. Bengizothi ingane yami ekhaya kubalulekile uqinise nasesikoleni ngoba kukhona okukodwa okungasidingi isikole noma ngabe iliphi italent kufuneka isikole sibe khona eduze kwakho. Ukwazi ukuthi uzoyeka isikole ngoba uthi uzocula awukwazi ukuyeka isikole ngoba uthi umdlalo webhola ngoba kwesinye isikhathi uyoshaya ithi ibe unyaka wodwa noma emibili emithathu emva Sekuphelile. baningi abangena ku-music industry kodwa namhlanje singabuza ukuthi baphi ngoba asinikeziwe nangokufana unikezwe leso sikhathi esizoba sincane nomdlalo webhola uba sefomini mhlawumbe 5 years 3 years omunye kuphele ngayo uyabona bengizothi kubantwana bethu akusiza ukuthi sikhande lolu limi lwaleli gama noma ngalithandi esilibuka esesesaba nokuhamba leli gama eligcwele lithi khona amaphara phela sasaba ukutshela ingane zethu ukuthi afunde kusho ukuthi sisandisa uhlobo lwalabo bantu abazobonakala bebheme iwunga bengazithandi
uyabona sithi ingane zethu afunda isikole ezibekezele khona zizokwazi ukuthi lathi nesaphelela khona singafikanga khona zikwazi ukuthi ziyithathe lento ziyibeke phezulu into ukukhula kini ongayithandi mhlambe awuboni kahle ukuthi udla kahle mhlambe awuboni ukuthi ugqoka kahle uniform yakho iyakukhalisa mntanami wena sebenza ukuthi ubekezele uzoshintsha leli ikhaya ngaso lesikole kumele usifunde lento hlekwa ngayo iyophenduka ngelinye ilanga ibe iCarlton Center ibhilidi lingalingani nabhilidi eGoli le kade uhlekwa ngayo kuthiwa uyilutho ishintshe wena uzoba utho ngayo ngokubekezelela isikole ngoba sizokunceda sizokusiza kakhulu ayikho into ebaluleke njenge-education bantu abami singakhohlisani uyabona ngoba izinto vele ezingenayo leyo nto naleyo nto ezingenasikole phakathi azinaguarantee zihambe ezinye ziphelele endleleni siyasibabaza nje umlilo wamaphepha usuphelile manje uphelele umhlanga ubona umuntu owayifundela isikole nokusebenza la uthanda khona usuzwile ukuthi ayizinotshe endaweni ethile awusufaka iCV yakho nje usudlulela kwenye indawo nakhona uma bekucocela amazambane ama-chips athosiwe ngiphethe into yami phela iCV yakho uhlala usebenza la uthanda khona ukhuluma ngephepha lakho awukhulumi ngomlomo awuli awenzeni usebenza la uthanda khona kubalulekile enganeni zethu hayi ukuthi size sijuluke njengoba kwakujuluka thina nengane zethu zijuluke no avula ama-aircon nje zihlalele ema-ofisini zishaya umoya obandayo impilo ingafani nasekuqaleni lezi zinto esizibuka ekuhambeni siyibone emakhaya nokuthi uma usufundile msubale ungakhohlwa ekhaya ngalokho kufuneka kuthiwe kwakumzongekho loyana namhlanje kunjani uyabona wena usushintshelele ekhaya manje uma usubaleka uyamhlanga koSantini sizothola ziphi isifundo emakhaya sizothola nosefundile uyahamba futhi ayibalulekile imfundo bese ukuthi hayi kwamzongekho sekukwamzokhona manje umuzi usukhona usushintsha izinto bantwana bethu siyamcela ngeke simtshele konke ebudaleni akusiyo lento oyicabangayo zelana ezikoleni hloniphe uthisha phambi kwenu ngoba uthisha uhlangana nokwakho kuphela kwenyanga njengoba umchomela uhlekisa ngayo kuphela kwenyanga nje ungamhloniphi kwathisha loyo yena akusizi lutho isitifiketi sakhe amaphepha wena okwakhe isikweletu kusele kuwe uyabona fundani thani mina ngizolishintsha ikhaya iba nenkane enhle emnandi umenikini nekwenu nakhona usufundile usuthathwa impilo yabangani umhlambi ziyothi cha asisitolisa kini ekhaya ukuthi kanjani umalume ugogo wami sashona ubani ngikhuliswe kanjani umamncane umamkhulu uyabona nezibusiso emakhaya ziyakwenza ama ingane olalelayo zikwazi ukuthi ukwazi ukuthi ube nempumelelo uyabona uNkulunkulu usithandile sadla ukudla kwasala komkhulu sishiyela thina ukudla ababekudla asikho isibusiso esidlula njengalokho enganeni akake usithole isibusiso ungazange ukudla owashiwa indoda endala yala ekhaya ithi mayiqeda ukudla ithi dlana la mntana isuke kunike ibusisi ikhombisa ukuthi ngisho sengahamba ngalala nangi umuntu oyokhulisa lo mzi ngeke ngishiyele ihlo ngandlebe la ekhaya elingathunywa elingezilutho elingalusi inkomo elingagcoba imbuzi ngathi kufanele liphumele etolo liyohlala nabangani kuphi yophuza kuphela lutho khona umuntu ovela akhombisa ekhaya umuzi ingane ezayela ukuthi nangi umholi kuleli ekhaya usale ebheka ikhaya izibusiso ziye kuyena kube ngathi khona akenza ngakho abantwana bethu abafunda ukuthi nokulalela nje ekhaya yokudalela impumelelo uyabona udlula la kungadlulwa khona fundani Umphehli Wemfundo Foundation funda ngane yami Thokozani Langa funda esikoleni ngoba ngale kwalokho uzothola umsebenzi labantu babona bengcolile emadolobheni bengenazo indawo zokulala kusasa wena ayikho into efanele uyiqhelise uma uyibona kumuntu ukuthi kimi ngeke iziyenzeke ingaba nje ngoba kusemhlabeni ngifunda jika sothola akukhuluma nomlandeli wakho ekhaya ofuna ukwazi ukuthi uzongitholaphi nekufuna la uthile bese ngivalelisa bakithi abathandi bomculo bonke ngithi nje bakhisimusa namhlanje njoba esikulezi inyanga esekhona ukuthi sekusemome Christmas usoseduze bakhiphela icoco elimnandi 30 years of somnandi nje title nje isho njalo 30 years of somnandi ngisho ngeke ama digital platforms mawuthi nje Thokozani Langa
30 years of Somnandi yovela ithi qha ulibona leli yabhuku elishaya ezimnyama lahloba kahle ngamqhele yakithi hayi uzokuthola okuphakathi uzokuthola kumnandi kuphekiwe ngiyatholakala ku Facebook ithi indaba Thokozani Somnandi Langa ku Facebook lapha ku TikTok ithi indaba Thokozani Somnandi Langa 4 ngiyatholakala noma kanjani kanti mawungifuna ngama-booking ithi number 073 189 288 0 cela ukuphindela mbukele ekhaya ngoba ngiyakuthanda ithi number 073 189 288 0 mangabe ufuna ukubhuka uSomnandi ayowenzela izinto ezimnandi kube delicious ngiyambonga uJehova ukufika ku30 years ngisathandwa abantu perform stage ngisabhukwa akusikho akuvamile uNkulunkulu nabadala hayi namanje futhi ngisakwenza hayi ukuthi ngenzelwe ifavor cha angabi yena wefavor hayi ngisaphilela nje semnandi nje ngibenzela umculo semnandi ingoma sibhaliwe khona ama slow jam akhuluma ngothando khona yonke into ayikho into ngekuyithola kule album yokusizwa ayisoka ke vele into yakhona abaliwe ngiyaduduza wamangishaya mina sengiyohlala ethinini ngedwa njengofishi seniselethe nemina kulolu thando azangikholwanga mina ngikholwanga mangithole esemisebuya kuye wakhuluma amagama amabili nje vo asivele siye sephelile sometimes uthanda nonsense uyazi nalesindise singakho isikhathi kufanele ubani ikhehla washo njalo sishuze igoli kufanele ubambe isitayela ukuthi njengamanje kulaphi bese ubanika ukuthi hayi nokuhlala esowetho phela hawu engaplomatic ngiphethe yonke idala yonke into ikhona ngiyena umuntu kababa hayi ngiyagcwalisela nje delicious delicious ngiyangiphoxa umuntu isitayela ngiyasazi sikhule ngaso mawufuna ikhaya uyalithola mawufuna isilovasi hayi sikhona yonke into ikhona nje right cha Somnandi mina izandla idlula ikhanda siyabonga ukuthi usinandisele kuleli page ngiyathemba ukuthi nababukeli bami bazokujabulela lokho esibalethela kona siyabonga baba siyabonga kakhulu nami ngiyabonga kakhulu Nkosi yami akube kuhle konke nje Umphehli Wemfundo Foundation konke ke phambili sithi bafunda abantu impela kunjalo ke uyena kuSomnandi lade ngiphathele yena usomdelicious sefike emaphethelweni phela kuthi ongapheli kuyahlola ababukeli bami babukeli subscribe bani kuningi kuyeza kuningi siniphathele sibonana nama events sibonana nama festival uthi wabonani subscribe usitandele kona wonke ama page wethu uyena ke lo Qondisa kwamadikizelo uMamsuthu uMamsengeshe unqwanda uphapa sibuye nginibone ngoba labantu bami Sothole ngiyabonga baba uyahlonipha kakhulu ngiyabonga usihlonipha kwakho uhlala ulinda isikhathi sakho kuze kufikele isikhathi kuba sikwazi ukuthi sixoxisane nawe bethu bethu beyinhlelo bexoxisane nawe ngokwegalelo lakho lifisayo emfundweni nangokwezinto ezifisayo ukuthi Umphehli Wemfundo njengoba ukhona nje uhambe uzufike kuzo siyabonga siyayithoba kuyo sohlala siyithoba ngaso sonke isikhathi masisuke sisondele kuwena siye sithole ukuthobeka sithole imfudumalo njengobaba kuwena siyafudumala maningi amagama singawakhuluma kodwa nje sifisa ukuthi njoba nigubha u30 years uNkulunkulu ahambe nawe ziningi izinhlelo esisazophinde sihlale sixoxisane ngazo phakathi koMphehli Wemfundo phakathi kaSomnandi phakathi koMphehli Wemfundo phakathi kaThokozani Langa Foundation esizobona ukuthi sihamba kanjani ngazo zonke izinkinga osukhulumile ngazo la emculweni kaMaskandi kufanele ukuthi njengenqwele yakithi siyethembilekho ukuthi iyohamba phambili isilungisele zona ezinye zazo kube ukuthi iyofaka lo mkhombandlela iukhombe lo mkhombandlela nakubacula abasafufusayo abasafikayo ngokwenhlelo zethu esinazo la kuMphehli Wemfundo siyabonga Sothola angazi athina wakho ukuyibongela nasi isipho sakhe kuvela kuMphehli Wemfundo siyabonga nathi kuMphehli Wemfundo Foundation ukusukumela nje isizwe sakithi esimpisholo noma isizwe sakithi samanguni ukuthi nisinakekele nisikhulisa ngoba vele izinto ngeke sabuyela lapha emva
lapho kwaqhathwa khona inkomo zamahleza. Njengamanje sekukwesinye isimo ukuthi wonke umuntu sekufuneka akwazi ukuthi acommunicate nezinye izizwe, kube khona ukuxhumana okuthile ukuze kwazi ukuthi kuxosheke ikade eziko, kusebenzeke, kuvikeke indlala, ukuthi ngempela abantwana bethu nesizukulwane asiye esikolweni asibanxenxe ukuthi ngempela abafunde, ngoba akuyosiza ukuhlala ekhaya ugcine usubukela abantu classmate wawufunda nabo benza izinto ezingcono kube ngathi khona benza ngakho ukunawe, kanti cha, ubekezela nje uhlala edeskini, ubekezela ekugcineni uzozuza. Ekugcineni lezi zinto ezazikushaya wawuzibona zinzima ekhaya ukhula, uwena ozoba umxazululo wazo. Sithi-ke phambili ngomphehli Wemfundo Foundation, phambili abantu abancane abafunde. Thokozani, siyabonga kubhasi.